Assalamu alaikum. Ukuthula kube nani nonke. Njengoba ngeke ngasho ngathi zonke lezi inkolo lezi ezinganazo izinsika izinkolo zikaSathane. Nazi izinsika zeIslam. Inkolo yeIslam ime ngezinsika ezinhlanu. Insika yokuqala, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ukwamukela usho ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo nezenzo bese ziyenza. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdali wakho. Insika yokuqala leyo. Insika yesibili, wa iqamis salah. Ukukhuleka ube neconnection noMdali wakho kahlanu ngelanga. Insika yeIslam leyo. Wa ita izaka. Insika yesithathu leyo yeIslam ukwembulela abampofu. Ukwazi ukuthi wena noma ungaze ube namalini, kodwa kuleyo mali yakho wena oyisebenzela kanzima, u2.5% waleyo mali akuyona eyakho. EkaMdali wakho uMdali uthi yembulela ngayo abampofu akuyona eyakho. Noma lowo muntu loyo ompofu umnika leyo mali, ungacabanga ukuthi umenzela ifavor. Uzenzela wena ifavor. Ngoba mawungakwenza uMdali uzobuza wena, ngeke abuze yena. Ilapho ke seniyathola ke manje ukuthi mangithi labantu laba abathatha imali yabampofu okunokuthi bona bembulela abampofu bayongena embusweni wezulu the day ikamela laphuma embobeni enalithi. Yingoba uMdali uthi wena onakho yipha ompofu, ungathathele ompofu ube uhlohle sakhe. Wasumu Ramadan, insika yesi4 leyo. Ukuzila ukudla ngenyanga yesishagalolunye elokuzana kwilunar calendar yeIslam. Ukuzila ukudla, vuke ekseni sidle, ilanga maseliphumile asisafaki lutho emlonyeni. Asizili njengabanye abadla amaswiti baphuza amatiye emnyama baphuza amanzi. Umuntu ethi uzilile, igama malithi uzilile akungeni lutho, ayikho into eyehla ngomphimbo. Insika yesine leyo yeIslam. Insika yesihlanu ukuthi uthathe uhambo oluya kuphi eSaudi Arabia. La inkolo yeIslam bathi mabefika umama nomkhulu, ugogo nomkhulu Adam noEva befikela khona, yaqala ke manje lenkolo yaba practical emhlabeni eSaudi Arabia. Njengoba ulibona nje iBhayibheli lithi amazwe eTestamentini elisha Saudi Arabia, amazwe eTestamentini lidala Saudi Arabia. Awukuboni yini wena lokhu impumputhe yini? Livule lakho mawuqala nje ungena eBhayibhelini akhona amazwe akubonisayo ukuthi Testament elidala akuphi lawo mazwe. Na mawuqala ufika kuMateyu Testament elisha akuphi lawo mazwe layo. Kodwa wena wenza ngathi awuboni, awuzenzi ulimela ingqondo. Nazo ke izinsika ezinhlanu zeIslam lezi ezenza ukuthi ngithi zonke le inkolo ezinganazo izinsika izinkolo zikaSathane. Vele into kaSathane ayinamsuka ayinansika ngoba vele iyophelela egeheni lomlilo. Ngithukeni ke ngigcine la nithanda khona, ngiyabonga.